Sanibonani guys, igama uNqobeleni Bathela Mazibela eNimba ngomhla ka-31 March. Hayi-ke guys, unomfundiso-ke ugcine ngampela ekhala amaphepha ogirl wemka wabona ukuthi ngampela le nsimbi yashisa angeke akwazi ukuyimela wabaleka. So umndeni wakhe-ke uvuluke wehle wenyuka umbheka-ke kodwa ungamtholi. Azande indodana yakhe naye bekade iswele umuntu engasimsoli ngayo yonke le nto le. Kodwa ithemethi izama nje ukusola-ke umalume wayo phela ubaba kaLazarus wafica la zigawule zabekwa khona. Wamtshela nje ngqo ukuthi lalela wena nje ushushwa into eyodwa uyigwala. Sonke lesi sikhathi ngithule ngiyakubheka ngiyakubona ukuthi awunaso isibindi wena uyetheyethe. Yingakho nje ngingavumanga ukuthi ukhokhele ngisho iNgcukana Industries. And kwabonakala ukuthi lawo mazwi futhi aphinde ayihlabe inhliziyo ka-Azande phezu kokuthi-ke unina uhlambalaze izolo kwavela amaqiniso okuthi ukuze nje azalwe u-Azande watholakala-ke emshadweni womunye umuntu, kahle kahle uyivezandlebe. Manje-ke nangu futhi-ke nomalume wakho uphinde edusa uthi esilondeni ukumbiza ngevaka. Akupheli-ke lapho. Kuthe nje sikhambe isikhashana uZoleka-ke benaye futhi ubaba kaLazarus bathola ithuba-ke lokudiskasa-ke ukuthi iziphi inyathelo ezintsha abazoyithatha ngale nkampani abayimejile iNgcukana Industry kanye neKhosela Tech. Ushilo ukuthi yabona-ke manje isikhathi sokuthi sibe nama-offices phesheya kwey'lwandle and ngiyazi bazosamukela ngenhliziyo-ke ezimhlophe ngoba vele sebeyalazi udumela lwethu. Kuzomele-ke si-strike kusashisa kusanje sikwazi ukuthi-ke sibe nama-offices phesheya kwey'lwandle. Guys, ubaba kaLazarus ayikho naneyodwa into ayiphikisayo ekukhulunywa uZoleka. Mekukhuluma uZoleka, hhayi impela suke sekuphelile guys, noma yini ayishoyo iyenzeka. Usho kahle ukuthi mntanami, yabona wena ufana ncimishi nonkosikazi wami. Wakuphinda lokho guys. Namhlanje ukusho waze wathatha isandla sakhe wasibeka phezu kwesandla sikaZoleka. Wathi yabona uNozamile inswebu yakhe nse, kungathi kukhona yena la mekukhona wena. Yazi mekufika wena siyolise la endlini ngisho ungakhulumanga lutho, sonke siyathoba siyalalela ngoba wena wembethe uNozamile. uZoleka-ke umane waba uncomfortable, wasisusa isandla sakhe kuyena-ke ubaba-ke kaLazarus. Wathi uyamkhumbula yini unkosikazi wakho tata? Wathi ntombi yami, yabona nje impela wayethi mekukhona yena la endlini kube nemfudumalo. Impela kuke kushiwo kuthiwa iy'londa ziyaphola emva kwesikhathi. Cha, ayipholi. Kuphela nje umuntu uyajwayela ukuphila ngaphandle komuntu. Qha. Wachaza-ke nanokuthi-ke bekade umuntu onjani kodwa uthe esigula impela ukugula kwamlimaza kakhulu, wayeseshintshile wayengasafani nalo nkosikazi amshadayo. Kubonakala nje guys ukuthi uyambula impela wonke amaqiniso kuyena uZoleka ngoba mhlampe unamathemba ukuthi mhlampe uZoleka hayi cha guys, angifuni ukuyicabanga le nto kodwa ngeke ubaba kaLazarus indlela ambheka ngayo uZoleka hayi ayingigculisi mina. Akupheli-ke lapho. uLazarus-ke benoZoleka baphinde bayikhuluma nabo le ndaba le yokuthi-ke hayi sengathi phela uyise wakhe ubona uNozamile la kuyena. Ushilo wathi hhayi kanti ungakhathazeki, ijwayelekile le nto yokuthi umuntu wesilisa ashade umuntu onama-characteristics anina. Uthi awu shuthi wena wangishada ngoba ngifana noma wakho. Wathi hhayi cha, kukhona lokhuya nalokhaya. Yabona nje indlela owenza ngayo izinto, strict, uhlakaniphile naye. She was smart, she had a sharp tongue. Yabona nje wayenaleyo warmth, enamehlo akuxolela ungakelenzi iphutha. So nje konke lokho kubuye kufane nawe. So ya, wathi pho ingane ungathethi ngaye sonke lesi sikhathi? Wathi hhayi andithandi ukuthetha ngaye ngoba vele ukuthetha ngaye akuzukumbuyisa. Waqeda washintsha i-subject ngokukhulu ukushesha uLazarus. Kubonakala ukuthi hhayi ukukhuluma ngonina kumenza abe uncomfortable. Guys, okunye okwenzakalile-ke kushuthi uZoleka benoLazarus bamane badicide ukuthi banikeze u-Azande i-offer nje emnandi yabo kumpholisa amanxeba ukuthi-ke
u-disappointed phela ubhuti ngokuthi akasitholanga isikhundla ebekade silangazelele, and on top of that uma wakhe-ke naye udukile ngenxa yokuthi-ke uhlambalazekile emndenini. So bambizele e-ofisini lase-Khoselatek. uZoleka kwawuyena komtshela ukuthi Azande, we have decided ukuthi sikunikeze-ke a good position, COO. Uzoba ne-office lakho kahle kahle, uzofunda kuthina sino Lazarus yonke into ngebhizinisi, the financial side of it, the marketing side of it, everything. So nje ya iyona-ke i-offer lesikunikeza yona-ke la kule nkampani. Shuthi-ke uke wasuka emehlweni abo Azande eyoyetshisa kahle le ndaba, efuna ukutholisisa kahle ukuthi should he say yes or should he say no. Bathi sebebuyelile-ke endlini, hhayi waqhamuka ekoloda ubhuti, kubonakala ukuthi hhayi usembethe amandla amasha. Mane wathi ndike ndathola ithuba lokuba ndiyicingisise kakuhle le offer le enike nandinika yona earlier on. Uyazi ndinombuzo apha. So njengoba nindinike i-offer ye-COO, nimisele ukuthi ngikhule bese ngifika phi ngale position? Cause sonke la siyazi kakuhle ukuba washo nomalume ukuba mina soze ndaba i-future yakule nkampani, asoze ngaba inkokheli. Siyazi sonke ukuthi emva kwakho Zoleka kuzoba indodana yakho. Ubavumile. Kahle kahle mina sengikubonile kahle wena Zoleka, uyi-gold digger wena. Ha, wasukuma mama ngenyawo Lazarus wathi no, myeke Lazarus. Wathi yeah, you are just Lazarus's beautiful wife. Ufike la wazothatha yonke into, usebenzisa lokhu ukuthi ufundile futhi nawe ney'mali zakho. So kahle kahle wena uyi-gold digger. Yazi ngiyafisa futhi ukubona le nyanga oyihambayo, ayiyasebenza, ayilali, isebenza extra time, iyona lekusizile. Kuloke kwafika wena la wonke umuntu uthi thibele, sivuma yonke into esho wena. Hayibo guys, u-Azande uthe suka lapho wathi nawe bendikuthembile, ubhizi udontwa yikhala lo muntu wesifazane, phenduka isiyoyoyo manje. Buka manje ifa lethu lalo ngcukana lizothathwa liyise kuyingane lezi zikazoleka ezi-undeserving. Vele yena yindaba umndeni wakho ungenalo ifa bangamnikeza lona uZoleka, wayefuna ukuthatha lethu thina kongcukana. Wathi enough kwedini. Hayibo guys, kusho uLazarus, kwasho ukuthi sekulate. Wathi vele ngiqinisile kungekudala nje uzobe siyalithatha leli fa futhi alidlulisela ngisho nakuqhawekazi esingamazi nandokumazi ukuthi ubhilonga ngaphi kuleli khaya. Kanti guys ukusho lokho nje uqhawe uyabuya naye guys eCape Town, ungena ngomnyango uzozwa indaba ezinkulu ezingaka zokuthi kuthiwa ulangazelele ifa lakongcukana ugirl ebeyisebenzela naye, ebenaye unina eney'mali zakhe namabhizinisi. Hayibo guys, u-Azande is out of line. Umane wacasuka-ke kakhulu-ke uqhawekazi mezwa kuthiwa uzolanda ifa lakongcukana, engena ngomnyango ohlangatshezwe lawo mazwi avela ku-Azande impela lo alala naye, u-white nightstand wakhe. Usuyabona manje ukuthi ayisho ukuthi lo mfana lo wayemkhohlisa vele na that day, ngoba nakho manje ukhuluma kabi kangaka ngaye engekho ngisho ukuba khona endlini. Guys, I believe ukuthi uqhawekazi sophinda mthande u-Azande after this. And-ke ukusho kona ukuthi u-Azande uyaqhubeka nokuzakhela izitha, vele nje akathandisiseki kahle kuloya mndeni. Manje-ke usephinde wa-break i-relationship abekade naye noqhawekazi. Yo guys, akasale sephindela overseas ngoba ngampela ngicatha ayisekho into ayihlalele la South Africa. Nale offer ye-COO akade ofarishe yona uyinqabile. So ngampela vele usafunani la u-Azande, akaphindele back e-overseas athole khona-ke ama-offers, mhlampe nakhona-ke kuzoba ngcono ngoba angeke belokhu bembizwa ngenkwenkwe kuthiwa akasokanga, ngoba phela laphaya indaba yosiko ayingenwa. Guys, aphela lapha ngamazivela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.
Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwi la. Inimba